Amen. Ngisukuma nokubonga banikazi baleli bandla ongubaba omkhulu ukhuluyana kunyanga ezinhloko abasiphe lamandla esihambe ngawo isuka la emzini wasekudleni. Like lazama-ke idimoni mina ukuthi lingikhubekise, yezwa kubuhlungu edolweni ngendlela eyisimangaliso. Besikubona bakeli besikuphi? Kodwa ke ngase ngigibele emotweni, safika ehhovisi. Ehhovisi bengingasho ukuthi noma bengingakholwa ukuthi ngase ngihambe ngizofika, kodwa ngithe uma ngivuka ehhovisi sengiwukhipha umhlangano, nganitshela ngathi ngizowukhipha umhlangano ngoba uma ngifika emgaqweni bese ngiyagibela emotweni, ngoba angaze ngithothe umuntu, angaze ngiraje umuntu, kuba ubuhlungu engangakuzwa. Kepha ngithe uma ngithi ngiyawukhipha umhlangano, waphuma umhlangano la kufanele ngigibele khona imoto. Amen. Oyingcwele. Amen. Into engiyaziyo enkulu kakhulu ukuthi uma ngikhona ngizini nani, ngihamba phansi. Esathi mina ngihamba phansi, mina ngithola amandla. Amen. Oyingcwele. Amen. Unjalo, awusona umuntu. Amen. Oyingcwele. Amen. Abayi bonke abantu kancane khona abadonsile eceleni, nabo laba abadonsile eceleni uNkulunkulu azobabusisa baphinde. Ayi madoda. Amen. Oyingcwele. Amen. Inhle lento yethu. Amen. Laba benenkinga mhlawumbe bahambela kulo mhlangano kule ndlela, ngiyacela ukuthi la beya khona, mangabe bekhona bathi mabefika la kiwa khona baficele amakhehla akithi esebalindile. Amen. Oyingcwele. Amen. Into enjengalena yayingakaze ibe khona emhlabeni. Yaqala ngoba bamkhulu, uyezwa nje abanye abantu besho ukuthi bahamba iminyaka engama-40. Thina siyayigoqa le minyaka engama-40 ibe yinsuku. Say that. Amen. Oyingcwele. Amen. Bese singena-ke la eKhenani. Awu madoda. Uyabona uma singena la eKhenani, Ayibuye. Laba babeyongena eKhenani lesi sikhathi, bathi uma sebefikile kulo muzi eKhenani, ngoba kwakukhona. Amadimoni akhona. Base beyishaya kakhulu iy'joli lezi babeyiphethe, beyishaya kakhulu iy'gubhu. Ngoba beqoshona amadimoni, nathi uma bengena basishaya kanjani. Amen. Amen. Nkosi, Nkosi, bobusise. Yo. UNazaretha. Uchokoze izitha zabo. Singabovuke. Nkosi, Nkosi, bobusise. UNazaretha. Uthokoze izitha zabo. Abachwensayo nabachwensayo. Ibala ikiwa. Amen. Oyingcwele. Amen. Okoyikayo wena. Uthi ukhongayo. Ube wazi. Awusuyikhileke imbali. Shembe esinye isibhaqa. Hayi. Ukufika lethe isiphepho kuphephuka amadokodo. Ngesikhathi kuphephuka amadokodo ithi nilande oseyili bese dedela isibhaxo semvula. Ingashayi oseyili imvula ishaye kunina lemthwalo yenu. Ningayihiki netshe futhi alithathwa la. Amen. Oyingcwele. Amen. Okuningi ngeke ngikusho ngoba niyakwazi. Kodwa ngisho lokhu kuyisikhathaza. Ngoba phela ngigijima nize kumina mase kuphephuka amadokodo. Sengizothi angiwubambe umoya. Awubambe umoya wena. Ngibamba umoya. Ningakwenzi ke lokhu ke. Engikushoyo. Amen. Amen. Oyingcwele. Amen. Nomhlangano we kwalonyaka Hayi. mkhulu kakhulu. Hayi hayi. Amen. Oyingcwele. Amen. Lento yenu mina abantu basekhini angazi ukuthi mayikhula ngalolu hlobo ibhekile, Hayi. kodwa ikhula usuku nosuku, unyaka nonyaka, unyaka ozayo sobe singaka. Hayi. Oyingcwele. Amen. Kuba siyambe uyalayisha kodwa ugcwala. Kukhona abasafisa ukuza. Ngihleke lento yenu ngoba manje ekuqaleni yayingabonakali. Kodwa manje isifana nelambu. Wonke umuntu uyayibona ukukhanya kulapha ekuseni. Amen. Oyingcwele. Amen. Wayibuka into uma kuthiwa sihamba sisuka ebuhleni siza la eKenani. Isidakwa siye kutshwala baso bese silandela thina. Amen. Ngoba yini into yenu? Yoboniwa yinina kodwa. Kodwa ningayoni. Into yakho uma uyithanda uhlala uyipholisha nje la igcwale khona uyipolishe ihlezi iyinhle njalo. Amen. Oyingcwele. Amen. Ngihlale ngisho ukuthi umhlaba wakho uzophelela la. Ungakhulumi uphutha. Ngeke ungibone mina nje kuyiso. Ungeke ungibone ukuthi ngithwale kanjani. Ngoba kubi kabi kuwesitezi uyibhamaza phansi. Amen. Oyingcwele. Amen. Hamba umuntu umhlaba. Bamthandazele. Hambe umhlaba. Bamkhothise. Bamzale ukuze kusele. Kuzothatha isikhathi esincane kaShembe. Seyindawo encane segcwele umzimba wonke. Sekufika uShembe nje abathi inkosi ibusise. Ade sifikile imali izolo la. Ingane yakhe isineminyaka emithathu, madonna. Uthi sineminyaka emithathu. Yema isakodokotela bathi ayisekho emhlabeni kodwa iyakhuluma ebusuku. Manje uthi semoshe yini imali. Kodwa ngokubona mina ujabule wazwakala inyembezi. Amen. Amen. Ngcwe. Amen. Ngoba uthe kumina salisuthatha umphefumulo wakhe. Ungicacisele ukuthi ukuphi sekuphile noma sekufile. Kodwa mina ngithe usekufile ngoba phela manje sekhuluma yedwa ebusuku emina kakhuluma akadli iminyaka emithathu akadli. Kukhona amacala. Kufanele umuntu akhulume umlomo usavuleka ukukhuluma. Kodwa ngangayenza into efana nale wayekhona umfundisi Ntombela. Wafika ukufundisa ukuthi ungubani wali. Kamhlawuyalini. Owayesegule ngale ndlela. Kodwa uma umbheka kanalutho. Kodwa uthi uma ekutshela ubuso bodwa obungenaso isilonda nomqala. Uthi ilona igcwele umzimba wakho ayipholi. Manje usefisa nokufa. Ngase ngimbuza-ke ukuthi mfundisi unayo imali embuzi. Wathi uno-200 rand. Ngase ngithi thatha leya mbuzi lapha. Ube wewe nayo 200 rand bese umfana wakhe eza nayo la. Waseza-ke umfana wakhe nale mbuzi. Ngathi mfana khuluma phela ucela ubaba wakho indlela. Emaketanini amthathe noma wayenamacala angakanani kodwa manje asale semthisekela. Ememukele. Base bebonga banika isibusiso kwabonga. Bahamba. Ukude kabi eMvoti. Wathi engakafiki eMvoti eMvoti wawuphuma umphefumulo. Wayesecelile ukuthi cela ke uhamba. Wayesehamba la sekungena ucingo sebengaseMvoti. Kathi hayi kusehambile. Kwakubuhlungu ukugulelwa isihlobo sakho. Sigula singasini. Nina-ke ninenhlanhla maNazaretha ngoba phela nina anikhothi iy'liba, nikhotha uvaselini. Amen. Ngcwe. Amen. Anombonga njalo baba mkhulu ngento asenzileyo. Hey Nkosi. Amen. Uyabona lana alikho ikhehla. Alikho ikehla ngasukuhlalizela. Amen. Ikhehla iNazaretha. Umuntu abe muhle. Amen. Likhona ikhehla elingasuka emzini wasebusheni. Lize lizongena la. Hayi. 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 Uyamfika umuntu. Kulolu hambo lwanamhlanje beluluhle ngendlela emangalisayo. Ngicela amandla ngoShembe. Amen. OShembe basidabukela basinika amandla. Amen. Sacela isambulela. Angikholwa ukuthi like lasihlisi la. No, cha. No, alo. Sabe nje phansi komthuzi sasizafika la. Amen. Amen. Engathi-ke uNkulunkulu angavikela ngisho amakhaya abo. Khona abantu abalwa nobuNazaretha. Yebo. INazaretha bana yagula kuyimbuza ayisekho. Yebo, kunjalo ngasasho mina. Yebo. Engathi uNkulunkulu nonke nje wanyela engathi angayibheka ibhayibheli. Amen. Ngibonge ke namakhosi nabefundisi nebandla lonke lamaNazaretha. Amen. Mangathatha omunye umuntu aye ngihambe nje. Kumele labafana abasifuthelana izinto zabo hayi. Hayi baba bengifutha. Zama ukuhlala phansi konjani. Ngibambezela. Ngathi uNkulunkulu. Oh baba mkhulu. Khulila. Unyanga yezibaba uthi wena mkhulu. Balelo hambo nje namhlanje. Ngoba sizobongela, sebesifikile nje sanqoba. Bangabe sebesipha phela ibushwana. Amen. Oyingcwele. Ngoba lapho nakhona uthando nendlela ikhona. Amen. Usemakhosi. Mina ngiyayibongela kakhulu mina leyi. Ngilona sathane ngibhinqa phansi. Nkosi yamakhosi. Amen.